kuyini kuyisibusiso Ndabezitha ukuba nawe nabo bonke abasebholini kuyisibusiso ukuba nani. Sibingelela abafundisi izinceku zenkosi zonke according to their offices and their positions. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sibe kule ndawo sonke namhlanje na. Asibingelela abazalwane bonke ukuthi nibe khona abazalwane. Ngisho ngikhuluma noDlokovu ngathi ayikwazi ngoba mnandi ukuba la asayijwayele lento. My bishop asayijwayele nje noma sihlangana 1 hour ngoba kukhona imithetho. Asisho ukuthi awusebenzi la kodwa siyabonga ukuthi niphume. Asivula incwadi kaMark chapter number 2. Bless the Lord. Mark chapter number 2. Baba MC siyabonga kakhulu nabo bonke umfundi Apostle uMsimango wenza umsebenzi wami wabalula kakhulu namhlanje na. Ngiyezwa umfundisi wami uthi take your time. Ngithi ke mina hayi ubaba uMsimango ungenzela umsebenzi wabalula. I will just declare and bese siyathandaza. Incwadi kaMark chapter number 2 from verse number 1 wabuye wangena eKapernaum emva kwezinsuku ezithile kwezwakala ukuthi usendlini. Kwase kubuthana abaningi akwabe kusabakho ndawo nasemnyango wakhuluma izwi kubo. Beza kuye bethwele umuntu ofe uhlangothi ephethwe ngabantu 4. Bengena kusondela kuye ngenxa yesixuku baqaqa uphahla. Lapho ekhona bathi sebebhobozile behlisa uhlaka alele kulo ofe uhlangothi. uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, ndodana uthethelelwe izono. Kepha kwakukhona ababhali abathile behlezi khona bezindla ezinhlizweni zabo ngokuthi lo ukhuluma kanje na uyahlambalaza, ngubani ongathethelela izono kungeyena uNkulunkulu yedwa na. uJesu ekwazi masinyane emoyeni wakhe ukuthi bazindla kanjalo phakathi kwabo, wathi kubo, nizindlelani ngalokho ezinhlizweni zenu na? Yikuphi okulula, ukuthi kofe uhlangothi uthethelelwe izono zakho, noma ukuthi vuka uthathe uhlaka lwakho uhambe na? Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono, wathi kofe uhlangothi, ngithi kuwe, vuka uthathe uhlaka lwakho uhambe endlini yakho. Wayesevuka wathatha masinyane uhlaka lwakhe waphuma phambi kwabo bonke, baze bamangala bonke bemdumisa uNkulunkulu bathi, asikaze sikubone kunje. Babizwe lakho liphilile linamandla, khuluma ngalo uNkulunkulu wethu, wenza imangaliso khona kule ndawo. Baba siyabonga ukuthi miracles are taking place kuyo le ndawo. Phinda ukhulume ngathi uyaqala in Jesus name, amen. Umlayezo omfushane baba uDlokovu engifisa ukukhuluma ngawo ukuverse number 5. uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi,
ndodana uthethelelwe izono. uJesu ebona. Ukukholwa kuyabonakala. Ukukholwa kuyabonakala. Sifunde bazalwane incwadi kaMark, Mark chapter number 2. Incwadi kaMark ingenye yamavangeli amathathu. Siyazi ukuthi khona ivangeli kaMatthew, the Gospel of Matthew, okuyivangeli elala addressa kahle abaJuda. That is why uma kungenwa encwadini kaMatthew uzothola kukhona igenealogy ehlanganisa uJesu kanye nemindeni noma nobukhosi bakwaJuda. So incwadi kaMatthew yona iyayibhalelwe ukuthi abaJuda bamamukela uJesu ukuthi ungowakubo futhi ungowobukhosi bakwaJuda. But incwadi kaLuke yona iyayibhalwe intellectual. Umuntu owayibhalela enye intellectual. Yayingabhalelwanga kakhulu ibandla incwadi kaLuke. Yayibhalelwe uTheophilo. So ingakho uma sekubhalwa incwadi yezenzo uthi le incwadi yesibili Theophilo engakubhalela yona. So incwadi kaLuke yayiqondiswe kakhulu kuma intellectuals, abantu abazama ukucabanga izinto ngengqondo nange-education nesekhona bazalwane. That's why iyona yodwa le ekhuluma ngoJesu ngoMary kanye noElizabeth bekhulelwe, behlangana nje bebingelelana, kwabingelelana izinto ezingaphakathi. Usuyabona ukuthi wayekade efuna ukuveza ukuthi lo Jesu lona akusiyena umuntu ongamhlalela edeskini. Lo Jesu lona kukhona iexperience nje uhamba nayo, mawuhamba nayo abanaye kukhona iexperience nyana nje abahambe behlangana naye, ngoba kwesinye isikhathi mawusuhlangane noJesu kukhona experience oseduzane kwakho ngeke ayiunderstand. Singakholwa sonke kodwa my experience is my experience nesekhona bazalwane. So now incwadi kaMark yona incwadi ebhalwe uSecretary kaPeter, uMark. USecretary kaPeter wayethatha konke uMark uPeter ayekusho ngoJesu kwijeni yakhe noJesu ekusho, then abese ekubhala phansi in this kuleli ivangeli. Leli ivangeli leli nikhona kodwa bazalwane, leli ivangeli lika Mark kukhona amagama awu2 arula kulo lonke. Ngiyezwa amandla khona. Igama lamandla, power. Leli gama lamandla incwadi kaMark imveza uJesu not only as a son of God, but imveza as the one who carries power to change situations. Lo Jesu lo, he can change situation. Kuthi angimemezele namhlanje ebusuku angazi ukuthi ufike kanjani, kodwa isimo sakho sinokushintsha namhlanje ebusuku. Incwadi kaMark imveza uJesu, imveza ehamba namandla ashintsha izimo. Uzobona ukuthi yona ayiveza, ayinasi isikhathi segenealogy ukuthi ubani wazalwa ubani, ubani wazalwa ubani. Ayinasi isikhathi sezinto eziningi. Inesikhathi nje uma iqala the opening of the book, chapter number 1 verse number 1. Itu Jesu indodana kaNkulunkulu. Ithi mveza nje ingavezi bonke abantu. Ithi uJesu indodana kaNkulunkulu.
ayimveza ayibe isiprova ayinazi izinto zokuprova ithi yena uzoziprova yena ngamandla akhe phakathi kwabantu. But igama lesibili that is very eliningi kule ncwadi kaMark ilele lithi immediately ngokushesha ngamanye amagama it's power that is coming immediately. Incwadi kaMark iveza amandla kaJesu esebenza ngokushesha. Ngizwa sengazathi kukhona amandla asheshayo afohla namhlanje ebusuku. I don't know ukuthi kwenzekeni, angazi usukaphi, angazi ukhalinye embeze engakanani, kodwa I want to present to you incwadi kaMark namandla ehla enza izinto immediately. Kule ncwadi ke kaMark bazalwane uma ekhuluma ngayo uzobona ukukhuluma indoda nje eyayikade ingafundile eyahlangana noJesu idobelo fish. Ofish ke bazalwane khona isifundo esikhulu ongasifunda ngofish. Ufish enye izinto ngofish ukhipha emanzini livulekile iso. Ufake efrijini lisavulekile iso. Uphinde ufake ebhodweni lesavulekile iso. Noma usukhipha futhi usuya emlonyeni iso lesavulekile. I'm not going there. Anginaso isikhathi sokuya lapho bazalwane, kodwa uma umbiza edobo fish. Ilanga ahlangana nalo naye ngalo kwakuyilanga la edobe khona wangabamba lutho ubusuku bonke. Anisekhona bazalwane. Lithi iBhayibheli ngesikhathi ke engabambanga lutho wafika uJesu wayitsheleka umkhumbi wakhe. Wathi mayitsheleka umkhumbi wakhe uJesu wayesethi kuye ngitsheleke ukuze ngipresente ivangeli. Ngipresente ngomkhumbi ohlulekileyo. Oh yeah. Kuhlulekiwe ngalomkhumbi. Kodwa uJesu iresurrection amandla eresurrection ayakwazi ukuvusa umkhumbi ohlulekileyo ube umkhumbi wokunqoba. I wish bazalwane ngingayi kulezi zinto because khona la injahe khona. But uma uJesu eseqeda ukushumayela abantu bephiliswa, abantu besindiswa, uJesu mayeqeda ukushumayela iBhayibheli lithi wayesebabiza oPetro sebethi thina sesilinda umkhumbi nje ukuze siwuke kahle bese siyahamba silinda umkhumbi asilindanga enye into sihlulekile ngesikhathi esiright. Sihluleke ngesikhathi esiright sesilinde nje ukuthi sihambe. But the Bible says uJesu ebuyela kubo at the wrong time. Ujasthathe umkhumbi ohlulekileyo siubuyise at the wrong time. Bese siwusa ekujuleni. Launch it into the deep. I wish but my time is limited. Lithi iBhayibheli uma ethi asiyene ekujuleni uthi asiyene ekujuleni bese siyabamba. Ngamanye amagama we are not fishing now. Asisadobe manje. Sesiyabamba. Lithi iBhayibheli wathi ludlulelane ekujuleni bese niyabamba. Yes. Lithi ke iBhayibheli uma eqeda uJesu ukusho njalo uthi uPetro hey sishikile ubusuku bonke
ngamanye amagama uma singawasebenzisa lawo magama according to my understanding, sisebenzile at the right time ngoba emini ofish bathuswa izithunzi. So ubusuku was the right time. Sisebenze ngesikhathi esi-right, sahluleka futhi hayi Jesu ukuthi omafundane laba abantu that have been doing this work all of the time. So lithi ke iBhayibheli uma uPetro eqeda ukusho njalo wasethi kodwa sesizokwenza ke ngenxa yezwi lakho, ngenxa yezwi lakho sesizobuyela khona ngenxa yezwi lakho. Lithi iBhayibheli that day babambo fish waze wathi uPetro Nkosi suka kimi ngokuba mina ngiyisoni. Ngamanye amagama wabona ofish ababanjwe ngesikhathi esi-wrong bedlula ofish bonke ababanjwe ngesikhathi esi-right behlanganisiwe. So lithi iBhayibheli suka kimi. Then bese kuqhamuka lamazwi akhulunywe ubaba ingqwele yethu umthiya. Uma uJesu esekhuluma esethi ngilandeleni ngizonenza. But now la ngikhuluma khona ngikhuluma ngokuthi ukukholwa kuyabonakala. uPetro lo okhuluma ngokukholwa ekhuluma kule ncwadi. So ngicela ukugijima kancane ekhulumeni ngokukholwa just for about 10 minutes and then I'll get out of your way. Uma uzozama ukuchaza ukuthi ukukholwa kuyini, ngeke ukwazi ukuchaza until you come into the book of Hebrews. Chapter number 11 verse number 1. Lithi ukukholwa kuukuqiniseka ngezinto ezethenjwayo bese lithi kuyiqiniso ngezinto ezingabonwa. Ufika kuleli verse, uverse number 1 kuchapter encwadini yamaHebheru ithi faith is, you see makuthiwa now faith is, usulandela ukuthi kuyini ukukholwa, because ngeke ukwazi ukuchaza ukukholwa until ufike kuleli verse. Faith is ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezethenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwa. So now usuyabona ukuthi ukukholwa kuvela kahle uma kukhona ihope futhi kukhona izinto ezingabonwa. Ukuze ubone ukukholwa kusebenza, engiyayizwa lento ukuthi khona ibhomo elizoqhuma la, ukuze uyibone lento ukuthi into yakho, ngoba once usuyibona akusekhona ukukholwa. Ukukholwa ngoba wethemba. Ngiyazi ukuthi njengoba nikhona la nize hoping for something. So ukukholwa kukuqiniseka uyibamba izinto usezethemba uzibambe. Ukukholwa akulindi izinto zize ithinteke. Ukukholwa kusebenza ngalesi sikhathi usene hope. But number 2, akugcini kuyihope ukukholwa kudlulela la izinto engakabonwa. Ngamanye amagama ukukholwa is the power to download, if I can speak ngokolwimi namhlanje lwe-technology. Ukukholwa is the power to download from the unseen world to the seen world. Asikwazi ukubona izinto zivela ezweni elibonwayo kanti asikaze siye kwelingabona.
Ladies and gentlemen, angazi noma ngingamemezela namhlanje ukuthi konke lokho okubonayo kuncane kunalokho okusengalena ezweni elingakabonwa. Oh, hallelujah. But these are two things when we talk about faith. Uma sikhuluma ngokukholwa bazalwane uma sikhuluma ngokukholwa leli gama elithi kholwa ngesizulu livama ukuthi lesixake kodwa ngesilungu lithi believe and have faith. Uma sithi we believe kusho ukuthi sikholwa nguye ngoba awukwazi ukukholelwa kuye ungakholwanga nguye. Are you still with me, Pastor? That is why mawukholwa nguye kukhona izinto azenza kuwe. Mawukholwa nguye kukhona izinto azenza kuwe. Yingakho lithi iBhayibheli encwadini yabaseRoma chapter number 10 verse number 9 and 10 lithi uma ukholwa ngenhliziyo uvuma ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi, that is where you believe in him. Lithi iBhayibheli then uzosindiswa ngoba awukwazi ukukholwa nguye kungabi bikho lutho alwenza kuwe. Sincike kuye for the change in our lives. Sincike kuye ukuthi ingqondo yami ishintshe. Ngincike kuye ukuthi ngiyeke izono. Ngincike kuye ngoba uma ngikholwa nguye kukhona izinto azenza kimi. But when we have faith, if faith la khona uPaul encwadini yabaseFilip esethi ngingakwenza konke ngayo ngiqinisayo. Ngamanye amagama angisenzi mina sengenza konke. Sengishintsha isurrounding. If faith, umune faith, it changes your surroundings. Faith changes your surroundings. So now, how do we get faith? How do we get faith? In the book of Romans, chapter number 10, I think it's verse number 17, if I'm not mistaken. Let your faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ngamanye amagama umufuna ifaith yakhe inyuke, controller izinto. Uma ufuna the genuine faith, funda ukulalela izinto ezigenuine. Anisekhona bazalwane, ukukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Lokho bengathi ngiphikisana nomunye ethi uyabona ke lento yokuya enkonzweni ayisena sidingo. Ngithi mina no ukuya enkonzweni asisuke singayikhona ukuyonikela, sinikela ngoba sesikhona. Sisuke singayi ukubingelela abazalwane kodwa sibabingelela ngoba sesikhona. Kodwa into esisuke sizela ukuzwa izwi likaNkulunkulu ngoba uma lingena kukhona into enyukayo la kimi. Ukuzwa izwi likaNkulunkulu, it rises our faith. Ukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi mawufuna ukukusebenzisa uJesu lapha encwadini kaMatthew chapter 21 uthi uma uthi kule ndaba ukholwa asikusebenzisi ngokobamba izinto. Ukholwa we speak. Ngakholwa ngakhuluma. You see, but if faith isebenza ngokuthi ukhulume nezimo, ukhulume nendaba. You see, uJesu mayikhuluma lapha uthi uma ufuna le ndaba isuka, akasho ukuthi uma ufuna lembuze nenyawo.
uthi uma ufuna le ndaba engenanyawo owazalwa ilokhu ikhona i-obstacle empilweni yakho nasemndenini wakho ulokhu uthi uma uvula amehlo uyibona lento uthi uJesu open your mouth uma ukholwa ungangabazi you will say unto this mountain ukholwa kureleasewa ngezwi ngoba vele kuza ngezwi. Kuza ngezwi futhi kureleasewa ngezwi. Ngamanye amagama ayikho into ukukholwa okuyaziyo. Ukholwa kwazizwi. Kwazizwi lingena. Kwazizwi liphuma. That is faith. Now uma umuntu ofuna ukubona izinto noma ufuna ukubona izimo ishintsha by faith funda ukulizwa ngoba aqali la usulikhuluma kuqala ngokuthi lingene bese uya izwi likaNkulunkulu. Enye izinto ngiyazi ukuthi uSathane ufuna namhlanje na singalidli izwi. Angasivumela siye kuzo zonke ezinye inkonzo kodwa ngeke avuma ukuthi uye eBible study. Ngoba uyazi ukuthi uma kuwafika eBible study lizothi lingena ifaith ibinyuka and ngesikhathi ifaith inyuka it's getting ready to be released to your mountains. Faith. Now uJesu ke lapha bazalwane esifunde khona namhlanje as I close. Angazi noma unayo le yebo le khale ngathi iyaqhaqhazela yebo le amen. Abo siyadudula ke manje siyahamba. The devil is a liar. Yabro zikatabahaya. Lapha iBhayibheli lithi waphinda uJesu wangena eKapanawume. Lithi iBhayibheli kwezwakala ukuthi uJesu usendlini. Lithi iBhayibheli the whole town lanyakaza laya lapho uJesu ekhona. Ngoba kancane ngizokutshela ukuthi asahambe manje. Bengisakuthetha nje ukuthi ikhona lento yami. Ikhona lento yami. iBhayibheli kwezwakala ukuthi uJesu unjani bazalwane usendlini. Lithi iBhayibheli the whole town came. Kwaze kwagcwala yangababikho nendawo yokungena ngenxa yesixuku. Kanti abantu abagcwele abantu abangenazi izidingo eziphuthumayo. Umuntu onesidingo esiphuthumayo uselele endlini. Kwakhona amadoda awu4 athi noma segcwele kodwa ke silandelo yana onesimo esiphuthumayo. Glory to Jesus. But uma bemfika bathi uma befika naye lithi iBhayibheli bathola ukuthi indawo yokungena ayikho ngenxa yesixuku. Kanti ukukholwa uma abantu bekholwa umuntu okholwayo akavimbeki. Hayi uma ukholwa bakuvala ngapha uphume ngapha bathi bethi bakuvale ngapha uphume ngapha ngoba umuntu okholwayo akavimbeki. Ngikhuluma ngedwa kodwa bazalwane
kwasho ukuthi lamadoda awu4 ayazi ukuthi umuntu okholwayo noma iopening ingasekho kodwa bayakwazi uvula eyabo iopening noma ingasekho iopening emaceleni kodwa bayivula ngaphezulu because they are unstoppable. Let the Bible banyuka nomuntu ofuhla ngokuthi wayithulela uJesu. Angithi uJesu obephethe lo mhlangano. Bekufanele uJesu abakhuze laba bantu. Kodwa uJesu akazange abakhuze ngoba kukhona into ayisenzayo ukuthi abanyuki phezulu kwendlu ngoba bephapha. Kodwa abanyuka baya phezulu kwendlu because of faith in their lives. The Bible banyuka bafika phezulu because faith is unstoppable. The Bible bafika bakaka uphahla. Lethi Bible bathi mabekaka uphahla bamehlisa ogulayo. Akwehli bona. Basala ngaphandle. Kodwa behlisa onesidingo. Uma unokholwa awuvimbeki. Noma ngabe kuthiwa izimo zimbi kangakanani kodwa awuvimbeki. You see, in the church, ngakhuluma mhla kuvalwa ngathi baba ngiyabonga ukuthi akomfundisi ozofa kuleli sonto. Kulabo bazalwane laba ba connected with my faith. Akomzalwane ozofa. Angizungcwaba umuntu. Kuze kube namhlanjena in our church I haven't buried anybody. Yini indaba ngisho ukuthi ngcono kunabanye kodwa amazwi okukholwa engawakhulumayo ukukholwa uma uhamba ukholwa you are unstoppable. But number 2, umuntu okholwayo noma abanye bengeke ubone ukholwa kwakho kodwa uJesu uyakubona ukholwa kwakho. Anisekhona bazalwane. Lithi iBhayibheli uJesu ebona ukukholwa. Wathi kokulayo uxolelwa izono. Ebona ini ukukholwa. Wathi kokulayo uthethelelwe izono. Lo bhuti lo akavumanga ngisho izono. Futhi please bazalwane ningangibuza imibuzo mangiphuma la. Angazi waxolelwa kanjani engacelanga ukuxolelwa. But if faith yabamlethile. Faith yabamlethile. Ngike ngafunda lapha encwadini kaJames chapter number 5 ubuyofunda lapha from verse number 13 to 15. Lithi iBhayibheli ukhona yini othi ojabulile makahlabelela. Bese lithi ukhona yini ohluphekayo makathandaze. Ngoba mawuhlupheka musu uhamba ocela kubantu uzozube inuisance. But thandaza uNkulunkulu arifile kwabanakho to bring it to you. uNkulunkulu sakwazi ukuthinta abantu abathintele wena. Ngafunda when I came to the ministry 30 years ago ukuthi hey ngeke ngihambe ngicela kubazalwane ngeke ngihambe ngicela because uma ngihluphekile kufanele ngithandaze. Bese lithi ukhona yini ogulayo. Bese lithi akabize amalungu ebandla amkhulekele amgcobe ngamafutha. Bese lithi iBhayibheli ngoba umkhuleko wokukholwa uyamsindisa ogulayo noma enzile isono engacelanga intethelelo. Kodwa umkhuleko wokholwa. That's why I see these 4 men. Ngibona ama elders. Ngibona ama elders eletha umuntu onesidingo kuJesu.
noma enesono kodwa amletha. Hayi nisekhona bazalwane. But the thing is, lithi iBhayibheli umkhuleko wokukholwa, a prayer of faith. Umthandazo wokukholwa awudili nezifo kuphela. Usebenza spiritually and physically. Umkhuleko wokukholwa ke lo. Lithi iBhayibheli uJesu ebona ukukholwa kwalabo abamlethileyo. Wathi indodana uxolela izono zakho. Ngoba uJesu akaqali lapha ekuphileni komzimba. Uqala lapha ekuphileni komoya. Saba senkingeni thina esajoyina amasonto long time ago. Ningizwe kahle ngithi esakwajoyinayo. Ngoba ngaqala ngokujoyina esontweni. Before ngisindiswe nje ngangumuntu nje ongakushaya nokukushaya uma ukhuluma kabe ngesonto lami. Because ngajoyina. Ngakuzwa ukujoyina ukuthi akusebenzi. Ngoba ukujoyina kwenza uze nezono zakho nezifo zakho. Kodwa uJesu mayifuna uqeda inkinga yakho uqala kumoya. Kodwa before aqale kumoya ufuna ukubona ifaith. Ufuna ukubona ifaith. Lithi ke iBhayibheli wathi mayibona ifaith, wathi indodana uxolelwe izono zakho. Because uma une faith noma ngabe kuthiwa you have to climb, you climb. Even if you have to dirty your hands, you dirty your hands. Uma une faith, if faith akusiye yamavila. Ingakho lithi iBhayibheli ukukholwa okungena msebenzi kunjani kufile, because if faith akusiye amavila. Yabo khona ikati la khona kufika bishop wami kufika ama charismatics. Lezi inkonzo thina esindiswe kuzo esaqalisa landela kuzo. Ama charismatics nama Pentecostals. You say ngesikhathi kukhona into eyithi name it and claim it. Uhamba ufike egarage ufike ubona imoto uthi I claim it in the name of Jesus. Kanti manje ukuclaima ingekho action. No ngiyakhuluma nje bazalwane. Enye izinto abantu abasindisiweyo abashoda kuyo uaction. Bafuna ukukhuluma but there is no action. Kodwa uma une faith yangempela buka lamadoda lawo athi kuvaliwe kodwa sizokhuphuka kanye naye. Cabanga mama, that is action, because faith without action is just dead. Let the Bible ebona ukukholwa. Ebona ukukholwa kuyabonakala kuJesu. I want to say these things ngoba ukukholwa kuhlukene igaba eziwu3 uma uzofunda izwi likaNkulunkulu. Igaba eziwu3 zokukholwa. Uyabona ma uzobheka incwadi kaMatthew chapter number 6. Chapter number 6 noma ngiqale ngoMark chapter number 4. Uma uza kuMark chapter number 4, there is a verse bazalwane that elingeza ngaphakathi lingenza ngifune more. Verse number 40 lithi iBhayibheli, and he said unto them, why are you so fearful? Why are you so fearful? How is it that you have no faith? Hamanye magama njengoba sihleli la kukhona abazalwane abane faith ebizwa ngokuthi no faith. No faith. Lithi iBhayibheli uJesu uthe asiye ngaphesheya. Ukhona uJesu. Hayi nisekhona abazalwane. Akufuneki nokuthi ukukholwa kwabo
kwabo kuze kugijime kuyezulwini uJesu khona la ulele khona la uJesu bathi inkosi wafa safa sabhubha na inkosi lithi iBhayibheli uJesu wavuka why are you so fearful? What is it that you have no faith? Into yokuqala yako faith ukuthi abanye abantu bane no faith. No faith. Anisekhona bazalwane. But uma uza encwadini kaMatthew, uMatthew chapter number 6, verse number 30. Ukhuluma laphayana sengiyavala bazalwane. Ukhuluma laphayana ngokuthi yena uyezondla nje inyoni zezulu. Uze ondle ngisho iminduze yasendle. Uthi kangakanani ke pho nina? Uthi nina bokholo oluncane, little faith. Number 1, no faith. Number 2, little faith. But lo kholo okuncane lithi iBhayibheli noma ungazube nokholo okuncane ongange enhlamvu yesinaphi kodwa ungakhuluma izinto zenzeke. In other words, even a no faith iyabonakala kuye, even a little faith iyabonakala kuye. Oh God, little faith. Little faith. Yabona when umuntu enalento kuthiwa little faith, it's something that is nomuntu akakwazi ukuyibona kodwa uNkulunkulu yedwa okwazi ukuyibona. Little faith. But chapter number 8 uJesu yaqhamuka. Let's close. uJesu yaqhamuka ufika kule ndawo okuthiwa yiseKhanani. Ufika kulama phandle uJesu uma engena lithi izwi likaNkulunkulu kwafika lo mama ongumkhanani, umama ongamazi uNkulunkulu, umama ongakholwa uNkulunkulu kodwa wezwa ukuthi uJesu usemaphandleni angakubo. Nisekhona bazalwane. Lithi iBhayibheli noma wayengena uNkulunkulu engenathemba kodwa wezwa ukuthi uJesu usemaphandleni angakubo. Anisekhona bazalwane. Lithi iBhayibheli kwathi wasuka lo mama waya kuJesu wafike wathi Jesu ngenzele umusa indodakazi yami iyagula. Lithi izwi likaNkulunkulu noma engemazi uNkulunkulu kodwa there is something about Jesus. There's something about Jesus. Noma ngingakazi lutho ngaye, but I can feel there's something about Jesus. Lithi iBhayibheli wagijimela khona wathi indodakazi yami isiyafa, isiyayaleza, iboshwe idimoni. Wathi Nkosi uJesu ngiyazi ukuthi wena ungayisindisa because there's something about you. I can't touch it. Kodwa ngiyeza ukuthi khona into ngawe Jesu sengihambe kubo bonke abakwazanga ukuyiphilisa kodwa njengoba ngila ula emaphandleni angakithi I can feel ukuthi there is something about you philisa indodakazi yami. And then the Bible says Jesus was quiet, but even angathula kodwa usenawo amandla. Ake ngikhulume bazalwane ukuthi njengoba sila bangaki abathandazile, bangaki abafastile kodwa izimo zabo kungazathi azinyakaze noma engathula, but he does not lose the ability. Noma ngathuli ability yokushintsha lesimo sakho isekhona. Noma ngathula usengayisindisa ingane yakho. Noma ngathula usengalishintsha izwe lakithi. Jesus was quiet. Lithi iBhayibheli kwathi uma uJesu sathule kwakhuluma abafundi bathi Nkosi mxoshe lo mama. Ubanga umsindo. She is a nuisance. Wezwakala uJesu engaphenduli lo mama. Futhi engaphenduli abafundi. Was addressa yena.
wathi uyaza kukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinikeza izinja. Ngamanye amagama uJesu wayeza ukuthi sengifuna ukumnika, kodwa umthetho awuvumi, because angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinikeze ini bazalwane izinja. uJesu addressa yena, kodwa lo mama lona wangenelela kwi self address. Semuzwe nezinja ziyaqosha ziyadla akuwetafuleni lamakhosi azo. Listen to the choice of words. Uthi nezinja ziyadla okuwa etafuleni lamakhosi azo. Ngamanye amagama lo mama uthi ukuba Petro abathenga inja bengalwa ngize nginqamuka izandla, kodwa ngoba kusho wena and you are my master, yonke into ewetafuleni lakho I fully qualified. I fully qualified. Ngoba you are my master, uyinkosi yami, wena wedwa noma ungangithuka kungilungele. Namhlanje engifisa sengazathi ungayivusa la ngaphakathi kwakho. Uthi noma ngathi uJesu ngathi ngiyinja, kodwa ngiyinja yakhe. Ngiyinja yakho Jesu. Anisekhona bazalwane, because now lo mama uyenza ibe personally ukuthi wena you are my master, noma ungangibiza ngenja kufanele, kodwa as long as ngizekosha okuwetafuleni angabizwa ngenja kodwa ngingaqosha etafuleni. Anisekhona angabizwa ngenja kodwa injibi nomniniyo ingaphoselwa ngisho amathambo. Lendoda ithi nginja Jesu, kodwa nginja yakho. Inja yakho Jesu, kungifanele ukudla okuwa etafuleni. Sizu Jesu sephendula ethi oh mama, kukhulu kukholwa kwakho. That is when now we talk about the great faith. Can somebody shout great faith? Ababuya manje kwabuya manje kuba charismatic. Somebody shout faith. Uthi Jesu lokholwa kwakho kukhulu wena mama, ngoba noma ngithule kodwa ukukholwa kwakho it jumps my silence. Anisekhona noma ngithule kodwa uyaphikelela. Uthi noma abafundi bethi bakuthulisa kodwa wena uyaphikelela. Noma sengubiza ngenja kodwa wena uyaphikelela, because ukukholwa has no sense of failure. Ukholwa has got no sense of failure. You don't believe in failures. Round about 3 o'clock, Kuluma Gwenye a television station as America. Then Bangbuzo Mbuzo Uguchi Sa City COVID izobhubhise Africa. Yini eyenze Africa ime kuze kube namhlanje? Ngathi mina is faith. That is faith. Ukholwa has got no sense of failure. Ake ngikhulume bazalwane kulesi sikhathi. Noma isimo singaba nje, songena kuso siphinde siphume silokhu sinjalo. Singena la kuthiwa kungenwa khona, siphume la kuthiwa kuphunywa khona, ngoba banokholo. Jesu thule abafundi bangithuka
Jesu tingiyinja. Ukukholwa okukhulu, it does not give up. Great faith. Great faith. Let me say this. Sangimdedela bese siyathandaza. Lithi iBhayibheli uJesu ebona ukukholwa. In other words, what moves Jesus to act akusiyona ukuthi ugqokeni. Hayi no, nisakhona bazalwane. Ukuthi ngigqokeni okwami lokho. But into enyakazisa uJesu ukubona ukukholwa. Inkinga ukuthi siveza lokho. Siveza lokho. Ukuthi hayi bazoyibona isudu yami. Lesudu le ngithenge kuphi? Akekho ozobe egqoke efana neyami. Yimi ngedwa engizobe ngifake lesudu. Kanti uJesu akafune esudu. uJesu ufuna ukukholwa. Into afuna ukuyibona. Lithi iBhayibheli when he saw their faith. Ukukholwa kuJesu kuyabonakala. Angazi uma engafika la ukuthi yini angayibona kithi sonke la. I really don't know. Mhlawumbe kwabanye uzobona umuntu nje. Mhlawumbe uzobona a person who has lifted other things more than Jesus. Because his faith eyenza uJesu anyakaza. Uma ekhuluma umlobi wamaHebrew ku chapter number 11 uma ufika ku verse number 6 lithi iBhayibheli without faith it is impossible to please God. Akwenzeki noma ungaxhuma kangakanani noma ungenzane. Noma ungenzane. Kodwa without faith. Yini without faith because he is the only one that can see it. Okwazi ukubona. Uyabona mangakhuluma nawe ngithi uyabona ukholwa. Ungathi uyangijaja. Kodwa yena akajaji umuntu. Ubo uyakubona. Mayetha ukukholwa usho ukuthi asizwe abafundi bethi hayi ungasho ukuthi there is no faith in us, you know, ungasho no abasho lutho ngoba uyabona futhi ubona into engekho. There is no faith. Uyayibona ayikho. And nabo abanayo into abazothi hey Nkosi uyasijaja. No akokujajwa la. Ukuthi yena uyabona. Uyabona njengoba seyikhona khona la sonke. Uyabona kazi khona ni faith. Futhi ake ngikutshele lokho. Ngeke uzuthole lutho kaMsindisi ngaphandle kokukhona. La kaNkulunkulu mhlawumbe ungathola kwenye indawo. Kodwa la kaMsindisi uma kungekho ukukholwa ngeke uthole lutho ngoba uJesu akanyakazi. Ukholwa engakakuboni. Khona into afuna ukuyibona bese eyanyakaza. Uthi umese mayibona ukukholwa izono zakho ixolela. Bajika ke bathi kanti ubani yena lona ukuthi angaxolela izona. But lithi iBhayibheli verse 1 as I close. Lithi wabona nokuthi bathini. Please noma ungaze ukhohlise wonke umuntu kodwa ungalingi ukhohlisa uJesu ngoba uyabona. And akabona ukukholwa kuphela. Ubona nemizindlo. Uyabona njengoba ulapha phambi kwami uyabona ukuthi ingqondo yakhe ayikho la. Isempangeni. Nekhumbula iculo kalona inhliziyo yakhe angathi ayikho isempangeni. Angisho ngoba ila ngiqhamuka khona. Because uyabona ulethe isidumbu. But I'm trying to look. I'm searching for faith. But there
is no faith. There is no faith. Let me tell you, Bazalwane, if faith is the only thing that can change everything about you, kungashintsha noma ungene ungenye into uma apply faith manje uzophuma ungenye into if unga apply faith. One guy by the name of Joshua umelwa nezitha zakhe elwa nezitha zakhe esalokhelwa ubona ilanga seliyashona akaceli kuNkulunkulu ukuthi ambulalele izitha kodwa uthi Nkosi ifaith yami namhlanje akusiyona eyokuthi ungibulalele izitha kodwa ifaith yami ithi mani ilanga alime ngoba uma kumilanga amandla efaith yami kuwe omisilanga azokwenza ukuthi izitha ibulawe yimi. Let me tell you this. Kunomehluko uma uNkulunkulu ekubulalela izitha noma uyibulele wena. Uyabona uma uNkulunkulu ekubulalela izitha zakho usala ungazi ukuthi wasebenzisa ini nani ekufeni kwezitha zakho. Kodwa mhla uNkulunkulu ekusebenzisa wena ukubulala ezakhe izitha uyazi ungabhala incwadi mase ifile. Enye izinto eyenza singabe nancwadi singabhalanga ncwadi kuze kube manje abanye boze bafe bathwala izinto ezinkulu kodwa ababhalanga lutho yikuthi sonke isikhathi bebelwelwa uNkulunkulu abana manothi abawobhalile ukuthi mina ngenzeni ngenzani. Let me tell you, let God gives you the power to kill your own enemies. Mayebona ukholo usuke wathi let I must take my own time. You see uJesu njengoba ehamba la ula nje uhamba uyabuka uthi ufuna ukubona ukuthi ngabe ukholwa kukhona yini kulona ngoba ngilambela ukwenza izinto kodwa ngifuna ukubona ukukholwa ngoba ukukholwa it makes me to kill to do things. Umebona ukholo ndodana uxolelwa ndodana uphilile ndodana uxolelwa ndodana uphilile hayibo ndodana uxolelwa spiritually ndodana uphilile physical hayi ukuze nazi ukuthi ndodana yomuntu inamandla ndodana bese ngithe uxolelwe kambe sangithi ke manje ndodana uphilisiwe ufukile emoyeni uyaphila emoyeni uyaphila enyameni uyaphila emoyeni uyaphila enyameni uyaphila emoyeni uyaphila enyameni uyaphila emoyeni uyaphila enyameni uxolelwe izono uyaphila enyameni uxolelwe izono ishuka diabetes ihamba uxolelwe wena igama lakho libhawurapha khashataba uxolelwe uphilisiwe asimeni ngenyama. Yebo bakithi sombo Lotuma Isu Vinke Ucheso Thank you, Jesus. Singahlabelela sonke kodwa bazalwane siphakamisile izandla zethu yebo bakithi yebo bakithi. Thank you, Jesus.
sikuthandaze Baba sikunikeza udumo for the faith you have given us. Baba wethu ongcwele kutheliwe ukukholwa izwi lakho livusa ukukholwa ngaphakathi kwethu. Siyabonga Moya Ongcwele, akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Uyinkosi yamakhosi, ungumbusi wababusi, ungu-Alpha no-Omega, ungubaba. Siyabonga Baba ukuthi when you can see faith, you can see faith. You can see faith, you can see faith. Kuba bonke laba bakhona la phakathi nangaphandle. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi kuloyana naloyana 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 wena unguNkulunkulu that can see faith. In the mighty name of Jesus, we give you glory, we give you praise. Ngakho konke oyikho nangakho konke osenzele khona. Siyabonga Baba ukuthi the little faith we have, the great faith we have, when you can look, you can see it. Ngegama lika Jesu, ngegama lingaphezu kwamagama wonke. We thank you, Lord, in Jesus' name. Come on, shaya izandla kakhulu and give him the glory, give him the praise. Come on, give him the praise. Make a joyful noise unto him. Umfanele udumo nesibongo nakho konke ngokwakhe forever and ever. Siyabonga Baba, noma sinokukholwa okuncane kodwa wena uyakubona, noma sinokukholwa okukhulu kodwa wena you can see it. We thank you, Jesus. I want to pray for labantu abawu-2. Number 1.